Yinibingelele babukeli. Khuluma no Dr. Mkhize la. Ngithi babukeli angintshele la ukuthi unyaka uyaphela. Njengoba uphela unyaka, amafutha nawo futhi ayaphela. Azozitholakala eJanuary. So zama ukuthi manje niphuthume nizowathatha. Bayazi abaningi asebethathela amafutha engangikhulume ngawo ekuqaleni, amafutha lawa atholakala eChina. Bayazi abantu abaningi abawathatha kumina. Abantu abawina imali, abantu abathenga imoto, umunye bathola izimoto. Angazi nokuthi umuntu efonela etshelwe ukuthi kunemoto amele ezoyilanda kodwa leyo moto akazange ayithenge. Baningi bufika la esigodlweni nje even ngisho ngabuza ngisho abantu la ngaphandle ama-client bekutshele ngalamafutha abayigila imanga abantu bathola izinto ezingaphezulu abangasebenzi bayasebenza. So ngiyanitshela ukuthi ngoba unyaka kuphela especially laba abathola amabonus befuna ukuthi imali zabo zikhule nalabo abafuna uqala amabhizinisi next day ngoba nje kuzoqala unyaka kabusha abazama ukuthi bephuthume bezolanda lamafutha lawa aseChina. Zama ukuthi nishesheke manje nizowalanda njengoba unyaka nje uphela. Unyaka uyabheda njengoba nje kuphela nonyaka ngithi kumele uyingane ifuna izinto zoChristmas nani so umuntu uthola imali hamba uyogembula laphana uwait into le engikunika yona definitely mugembulile uzowina. Muzoyisebenzisa ngale ndlela ngale mithetho engikunike yona ngoba inemithetho yakho esetshenziswayo. Muzoyisebenzisa ngale ndlela le uzoyithola lento oyifunayo. So mudinga lamafutha lawo fonele lezi number lezi 0611 it's 531173 0611 it's 531173 enye yesibili it's 084 275 3359. Izona inamba engitholakala kuzona abadinga amafutha bazofunela lezi number lezi amafutha aseChina asakhona. Siyabonga. Blaqlife TV.